Siyabonga. Noma sedumistura. Kusana lezo ikhulumi lezo sesimukelekile sinjalo sizo cela nje naye eze ngaphambili azosipha kancane izwi before siqhubeka nohlelo. Siyabonga. Hallelujah. Yabonga. Psalm 3 says, Thina siyacula ngithi siyakupastor so asithulela izinto. Sizodumisa uNkulunkulu kancane. Hallelujah. Amen. Thula moya wami, awuthula moya wami, awuthule, ulalele uJesu, awuthule moya, thula moya wami, awuthule, thula moya wami, awuthule, thula, yebo ulalele uJesu, thula moya wami, awuthule, thula moya wami, awuthule, thula, yebo ulalele uJesu. Hey, ngathi ngiyazi. Ngiyapulisa ngegama elinamandla, igama likaJesu Kristu. Amen. Amen. Kizama ukubua sizulu because kuyawuthwa ekare ukubua sizulu. Mara kileka khothala ha kutlwa ba musiya ba bua ka Sesotho. Kare le nna ke tla leka ho bua ka Sesotho. Lebitso la ka ke Mailula. Moruti wa Makoti. Amen. I'm honored to be in your midst this morning, this afternoon. Hallelujah. Never get seen but few things that I want to say. One, kibatla ho lebwa Mkhonyana, you are courageous. Please yeah. He's a woman. Marufunu kuluma Mkhonyana. Yeah, eating mela. Ngasale sitting yeah. Ufunu ukukhuluma Mkhonyana. Angmazi Mkhonyana ngiyazi my daughter. But you see the courage Mkhonyana anayo. Yaza ukuhlala kanje kuyabiza. And ba few abantu abamncedile ukuthi kube kuhle kanje. Very few. Number 2, angazi umuntu or ngesisuthu bare Mkhonyana wathusa ho ntsha magadi. You are on your own ho beya magadi ho itima dintho. Or finally this must be actuated. It takes a courage. You are a courageous man. Now re na le magwala a mangata a ilong hore ba prefera ho stay in le basadi. Re bitsa fat and set kapa set and fat ke magwala hobane kuyabiza ukubizwa Mkhonyana, kuyabiza kudla emntwini. Hona tje hona le bana ba bangata ba sa tsebeng bontate ba bona because re na le magwala a bontate ba sa batleng ho yemela lechato. That's the first thing. Secondly, re na le challenge ya lenyalo. Hona le bontate ba robalang le bontate. Na wena o nahana hore o tsamaya le monna, o mo dumella a dule le monna ka motlu. O re ke chomi ya hae kanti ke sethandwa sa hae. Because taba e ya lechato e ya lwantshwa. Iyalwisa le ndaba yemchato. Lastly, how the community views umshado. It's easy. Bathi ngizwe ingoma mina icula. Mathi makakuhlupha ubuye ekhaya, khaya kukuphi because ikhipha amahadi. So it is easy ukuthi umtshela umakoti ukuthi abuye ekhaya. Wena uhlele kule mshado lakho wenzima, wena uhleli, mara utshela lo ukuthi abuye. Because how we view umshado. It's easier because bathi hayi nje iphepha nje ungaphuma mawufuna ukuphuma.
And lento le into edalwe uNkulunkulu. And ukuthi uyihambe, you must fight for it. I honor you, men of God, for the courage that you have. Ukuthi usihlanganise la. Ngiyazi ngidlulile kulento odlule ngayo. Bambiza Mrs. Mayidula. Ngakhipha amahadi bengedwa. Ngayenza umbeso bengingedwa. Ngayenza a white wedding bengingedwa. Ngayenza ne honeymoon I was alone. Bonke babakhona bazodla bazobheka ukuthi umakoti ugcwele kanjani ngathi bamthengele. Bonke bazofaka amanesi bafuna ukukhompyutha namakoti. Ilanga leka makoti akekho ozokudlula namhlanje. Usipono. Into kamkhonyana. Awu madoda kwesishayele nezana. Awu madoda. But Baba, I want to salute you for allowing my daughter to come to the church. Kukhona ezinye amadoda. Mawahlele bahlala nenkosikazi. That's the worst mistake. La o sa ikerekeng la ho le ntate, dumella family hao e kerekeng. Hobane bohale ba makoti bo kgona ke lentswe la modimo. So how le hlaya kaofela, ntlo is going to be on fire. So at least how you want to cool down. Ho hlaya one, there is sanity in the house. Bible he that findeth a wife. We are gonna a wife is not made by you. It's made by heaven, not by any person. So he that findeth a wife findeth a good thing from above. Sabongile, that you found a wonderful and a beautiful queen. Amen. In your house. In your house. Makube mnandi. Bazosho bathi since ushadile asakubone ekhaya. Vele akufanelanga bathi bakubone ekhaya. So ushadile. Hey, awusalethe ekhaya since ushadile lo umakoti udle imali idliwe ubani? Idliwa uyidle. Imali komkhonyana. Because khona manje uyabona bazosithulela bese sisifuna masammo. But kukhona izikolo befana zibhadalwe lapha singekho. Lastly, bazali. Yabona lama fat and set yenza ukuthi siyachacha abantwana bethu kakhulu. I was speaking in the community I think 2 weeks ago. Sikhuluma ngale ndaba ye fat and set. Ukuthi why singakhulumisana at least noma ubaba avela nge5,000 at least ngiyavuma angaze empty handed mara makavele because abantwana bayaphuma ku fat and set and labantwana sebajwayele ifat and set nama ase university bahlala nabafana e-university. Because if fat and set bayibone endlini bayayiqhubekisa lento ye fat and set. Now sizala abantwana who do not have direction. Sizala abobaba who do not have direction. Abareizwa abomama. One of the things that a woman can do, he can't release a blessing. A blessing remains with the head. Ungamkhulisa, but a blessing remains with the head. Umntwana from the age of 0 to 7 is the responsibility of the mother. From 7 upward is the responsibility of the father. Both a girl and a boy. That is why abafana bethu abomama's boy. Awusazi ukuthi lento istabani orokwenzakalani because sehamba njengomama. Nkosi sisi. Ngicela ukuthandaza. Let me honor you, men of God. Keep the good work. Keep the good work. May the good Lord bless you. May the good Lord uplift you. May the good Lord fight for you. Nabathakathi bazamile ukuthi lo mshado ungabikhona. But ngoba lento into kaJehova, nomthakathi ngeke ayenze nix. Because if uJehova ume neJehova, lento yakho iyaphumelela. Amen. Mawunenkinga khulumisana nomkwakho.
if ingathi awuboni kahle cela advice kulaba one abahleli emshadweni wabo abadlulile kulezi zinto odlula kuzo ungayi kulomngane lo ohlulwa yilo mkipito azo advice wena uhlula umjolo matati ungak advice ungayi kulabo. Father, we give you the praise. You are holy, you are worthy, you are the King of Kings. Thank you for making this day a wonderful day, a glorious day. Father, he that findeth a wife findeth a good thing from above. Make money available for them. In the mighty name of Jesus. Amen. Masengvala ngiyashadisa. So mangishadisa the requirement I say white gown. Niyeza nihamba amasudu nje nginisadise mina. Because in white gown iyadura. So sesibanje ukuthi asina white gown so asikwazi ukushada. The law, I'm a lawyer by profession. The law does not require a wedding gown, number one. Number two, the law does not require noma amalobola. It does not. It does. It is fagule zinto. That's why I say inkingeni. Hallelujah. Somebody please says, bless the Lord, my soul. So even though you say Sanbonani. Sanbonani. Dumelang. Mina nguthokozani kumalo ngubhuti omdala kaMphenya. Ngithanda nje ukubongela labantu esihlangane nabo namhlanje. Ngithanda ukubabongela for into enhle abayenzile kusukela eqaleni kuze kube manje ngoba singama witness. Siqala sibuka sibona indlela abayihambile. Ngithanda ukuthi kubo bobabili mfowethu usebenzile mfowethu. Ngiyathemba ukuthi umama la khona uyayibona imisebenzi. Amen. Ngithanda futhi ukuthi ngibonge la kumaNkosi ukuthi siyabonga kakhulu ukuphathwa kahle. Siyabonga nababumsiya la ekhaya ukuthi basasiphethe kahle. Siyathemba nathi futhi sizosiphatha kahle. Sibonge futhi nabo bonke abantu abasiphelezelile ukuthi size la ekhaya. So ngithanda nje ukuthi kini nobabili lendlela enihamba kuyo ngiyabona impela ukuthi nibambe kahle ibambeni kanjalo ngiyabonga. Sanibonani ninjani siyaphila lo mephambi kwenu unomfundo wakashabalala zokhulumela bosisi angazi indaba khetho mina okanye mncane zokhulumela usisi omdala ibhlungu ke le ngoba hayi cha kuhamba omdala ngcono kube kuhamba omncane omdala uyokwandisa umuzi wakomunye umzini yabantu saleke thina sibancane sengizothi mangithi Sibongile ukuthi athi amfundo mina ngenzo kwakwami ngiyabona ukuthi ngiyasiphuca mosisi wethu ngesamthola sesinonede sinemeze nje athi ngeke ngoba phela ubaba uKhumalo useka ubaba namhlanje angeke nisambiza ngegama sezothi masihlangana naye indlela esisawo umtungwa siyabonga nginifisela uhambo oluhle kule ndlela enithathayo ngathi uNkulunkulu angangigcina ningabajabulisa abathi soke sibone ngifuna ukuthi mangabe noma uza ukuthi sekunzima kangakanani wayesugogo wami iyodwa into ekukhipha emzimeni futhi iyodwa into ekukhululayo ukuthi ube nekhona lakho wedwa ekamereni
ebese uguqa ngedolo ubikele umdali zonke inkinga zakho but ungazibikeli omunye umuntu ngoba bonke abantu angeke uzubathembe ungahleka ukuhleka nabo kodwa okungaphakathi kuwe ukukhiphela umdali uyena ozoxazulula siswami yilokho nje ngizokusho kuwena bese babukhumana ngiyacela uzumphathe kahle udadewethu ngiyacela ungifikisele inyembezi ngeke ngande kakhulu ukuthi ngobani kodwa ngiyacela ngiyabonga Siyabonga asijabuleni sinciphisa kakhulu inyembezi haleluya ezandleni before ngikhuluma kakhulu nje ngicela ukuthi sisi umuhle usidlula sonke la umuhle nawe butama umuhle okay mina ngizokhulumela abosisi ezimanje seku-official sisi wethu vele besiphilisana nawe vele sisi but ngicela ukusho nje ukuthi ungatshintshi next qhubeke like before sibambisane kube right because nje sithi ufikile vele like uyazi vele manginenkinga ngiyakhuluma nawe kanjalo ungakhali singibambi ke-short sibonge izandla ezandleni uzwile kuthiweni kuthiwa osingabo bahle ngomezulu naye uma eqeda uyalandela siyabonga ulwazi kwamkhwenyana ulwazi oshadayo umuntu omthandayo kwaye omsabayo uNkulunkulu amen ngiyanibingelela nonke ngegama laka Jesu Kristu amen phambi kwenu umile uSiphokazi umngani kaNobuhle from high school uzangixolela umngani wami ungene e1 ngize sengigijima nase high school bekuyileyo nto bekavuka ekhaya ekseni afika stuck endlini sibe late esikolweni ufike uphuma endlini ekseni afika stuck endlini sibe late esikolweni njalo so uyangazi ngizoxolisana namhlanje ngangixolisana back then kodwa ke ngiyabonga ukuza namhlanje ngizowitnessa lento yenzakalayo umuhle kakhulu nibahle nonke ngibonga wonke umuntu ozile sizowitnessa lento kaNobuhle umshado kaNobuhle nolethu kuthula amen nginifisela okuhle nginifisela injabulo nginifisela uthando lwenu manibuyele ku 1 Corinthians chapter 13 from verse 4 to 7 uthando malbe kind malbe patient uthando liyabekezela alugcini urong enibenze izondo nizayirevise nani but ke yeah ngishenga lawo mazi ngiyabonga kakhulu I love you so much friend akasondela ulwazi sanibonani ngithanda ukubulisa
sithembile abantu abakhona ngithanda ukubulisa nakulabantu abasimemile abayenze le nto ukuthi se-witness umfethu sikhula sonke sifunda sonke so bekenzeka ukuthi uma kuyisikhathi selanje siphume sodle ekhaya so ngiyakholwa nejezi lakhe lalidabukile la ngoba ngangihlale ngibambezele ayisheshe insizwa ayihlali ngishiya amasekhaya Ntunga ngithi namanje ungishiyile futhi usuyenze eqala kunami ngibonga futhi mfethu sesofunda kodwa sicela ukufunda indlela enhle ozoyihamba lento esoyiqalile mfethu qhubeka ungayeki shazi mfethu makunzima uhlala nomama ukhulume nomama nibonisana ungafakini umuntu westraight mfethu ngisilunga ngisazi kodwa ngizozama bathi two it's a couple three it's a crowd and mase kuyi-crowd uyamoshakala ibambe mfana womkhumali ibambe intungu sibona sis ngeke ngikhulume kakhulu ngoba ngikwazi ngomfethu kodwa ngoba umfethu seyenze le nto ayenzile kusho khona ukuthi nawe umfethu umphethe kahle qhubeka mntana kaNkosi sibonge yiyo amagama engingawo la Mazincane lezo zandla ezandleni bo bathu sanibonani ayi emshadweni akushiwo kanjalo sanibonani haleluya haleluya sibonge kakhulu bangaphakathi kwale ndawo siyazi ukuthi azange kube ukuthanda kwenu noma ukuhlakanipha kwenu kodwa konke lokhu bekungamandla kaJehova amen usukuma kwami mabethi I know both of them yes mbazi babili and kunzima ukuthi ube phakathi kwabantu ababili omunye ezokukhalela ngalokho omunye akhalele ngalokho but you have to make sure ukuthi you are a mutual friend angeke uzuyithathe into eshiwo yilo uyinikeze lo so action kwami sengigcine sengithi kubo yihlobo zami noma ngibasitelefonini ngithi sihlobo sami kungendlela esenze ngayo ukwazana kwethu ukuthi akukho kwenzeka kwakhumana ngithi ngikwazi akukho futhi ozokwenzeka kwasibiya abazothi nabo abakwazi so ngalendlela enenza ngayo ke kuthiwa usisi awumthole ngoba kuyigazi lakho kodwa la uhamba khona nangendlela ofika uyiphathe khona that's when uzofike uthole omunye usisi wakho ukuthi nifike ngaphakathi eGoli ngengagena usisi omunye ngagena ubhuti omunye so imessage engizonishiya nayo namhlanje entweni futhi engihlale ngibona phakathi kwenu babili ithi don't marry the person you think you can live with but marry only the individual you think you can't live without. Le message engishoyo mhleze ngibona ko babili mangithatha sihlobo namhlanje sekabuyile yini manje usihlobo athe sihlobo wazi sengigijimela amabhodo okushoyo ukuthi akakwazi ukuhlala ngaphandle kwakhe mayengekho mangizokhuluma ngumakoti ngithatha sihlobo sekabuyile nayo ubaba kaQhawe nabantwana babo baba ngibe kwapha namagama njalo nayo izoshathaya sekabuya isihlobo sakho kodwa naso masibuya futhi yonke into abayikhulumayo uyabona ukuthi abantu asebehlangene abahlangene ngomoya so ngokwenza kanjalo ihlobo zami ngicela niqhubeke ngalendlela eniyilo bafew abantu abakule age sikuyo abenza lento leyenzayo bafew kugcwele zonke indawo sibona abafather set so ngenza sure ukuthi noma ngabe kusendleleni ezingakanani but ngizofika nami ngibe ufakazi ngalelanga lenu elikhulu ngithi nami ngangikhona ngasifaka le stamp lezi siyathanda ukuthi ontanga bethu bazolandela le ndlela engiyenzile ngiyabonga
Hey, hello, Papa, to come along today. Sanbona, hey, come on, I'm going to sleep. Ukuma lungisebenza naye. Mfowethu lona. Ubaba ekhaya hamba umfowethu ngomthola phambili mina ngamthola umfowethu. Wazwa ngithola nosisi futhi. Nami sisohleli naye nawo sisi wethu. Nawe uyangazi futhi ukuthi usisi. Umfowethu lo ngisebenza naye ayikusebenza naye nje kuphela. Nomfo lona sine group lapha kwaDamagen 2. Siba u8. Sambe moyeni silenza kama aeroplane. Naye uMankosi lo angachaza makuthi kunamanga maNkosi unke sibabambele lapha eduzane silenza nabo phezulu sithi ithando zethu lezi. So 8 nje singabafana kodwa siba u16 kahle kahle ngoba sisuke sinethando sithi siya kuphi sibafake futhi. Ngicela nje ukubonga kakhulu nje kumfowethu ngalento ayenzile usisi aphila ngipha yena ngoba angikhumbuli nangelilodwa ilanga ngifike ngirepotela ukuthi usisi usemabele ephuthelwe ukuthi umfowethu ke lona hlala kakhulu naye sikhulume yonke into njoba sake sambeka nokuthi abe uchairman wethu ngoba njengoba ethu umfowethu lapha unokuphuma hambe phambili usuku umlandela ngoba ngempela usubona ukuthi sekumele ngimlandela ngoba ukushiya namagama lawa akushiya nawo kumele umlandele akathi mayehamba nawo ufulatela ukumlandela umuntu mana phela uzumdoza mana phela athi semsebenzini lapha uboni ngithi ngiyacela umuntu kwakho sambe sikhulume ngiyakuzwa ukuthi ushameni wethu lo umfowethu lo angifuni ukwanda ngamagama amaningi ngizoncoma nje into abayenzile enhle ukuthi ngicela ukuthi lento abayenzile baqhubeke baye phambili ngozwano labo babambisane umuntu wesithathu ke uyisoni bafowethu ngingafaki futhi phakathi nendawo ngicela nje ukugcina lapho yabo. Asante Zanda. Phakathi kwemndeni kaKhumalo ngithi ngiyabonga nami ngiyabonga indaba sengingabonga mamezala ngithi mntanami buhle mina ngikubiza amamihla ngomhlupha mntanami usemncane mara lokho siyakuyeka mntanami yafa ngithi hamba sesi uyaKhumalo uyiphathe kahle ngithi uyiphathe kahle Sibongile ene umkhwenyana wami ngimthanda ngabantu abami bonke ngicela ngibike enkosini ngicela ungakhali mntana esithini iyakela bese sizimbezi mara ngiyazi ukuthi ngijabulo yazi ngelilanga bengazi ukuthi ngijabula kanje ngendlela engijabule ngayo ngithi uNkulunkulu angisize ngiqhubekele phambili la uyakhona mntanami uyiphathe kahle ngiyabonga ngizothi nje ngenzel'isimanga ngayibongi Nkosi ngenzel'isimanga ngayibongi Nkosi ethi wavula iminyango evaliwe ngayibongi Nkosi. Siyabonga ningabunomona shaya lezandla. Zishayeni lezandla bo. Sanibonane bantu bami nonke. Umkhulu lona. Ya. Bantu bami ngiyabonga. Ngiyababonga bakaKhumalo.
Khumalo angakhuluma namhlanje sezawukhuluma mhla senqeda ngoba ngiyezwa ukuthi namhlanje insenza nje lobuhle nibuyezile bantwana into enhle kakhulu ikhombisa nalaba bangafuna ukushada nabo abatshela masoko man lilobola man le akulikhiphe inkobuziso kubaba man awu ushado sashada nathi ngezalukwazi into sashada abantu bami manje abantu bami ngoba manje siphetheka nama high blood sesilambile nabafundisi kufuneka bahambe la sabadlile sabona abantu mase sikhuluma siyaphambili akusemnandi idlala seyingenile siphinde ngamatiye ekuseni umkhulu udadewethu lo ozelela abantwana bakaMsiya my sister udadewethu manje abantu bami ngeke nyehololo ngoba sesilambile nomkhwenyana ngifuna lamba salamba lekini ya ngoba mhla siya lena siza kuya le ngaze basenquthu siza khona enquthu ya siyo beka khona simbone ukuthi umzukulu wethu uzahambela la enquthu kakhumalo manje ngizazisho ezakithi ngiyabonga abantu abami Klikala ka deputso mo kokoto hopula haisitulu hudile kisipunya punya sabura sasa punya to kamrasa to duladifa ore manka to hori katini katira bana ba chena ba ba shula ka tutume oto ba mangai shanga se obuya lepteni mchana kusomlo ko simba mkote sinaula yo matanga nto bendela ngashangasha makadeni bangele bene kuku amiyabonga mntana Akusothana beko la khana lubayakikiza intombi zilizele insizwa ishaya umflati abakithi inhlelo siyabonga ya sakina ngakhona se ilabo singabo ke manje abakuba bakho bathi maqale ukukhuluma engakusho ukuthi ngicela nje ukucula ingoma encane nje angikwazi ukucula mara ngizocula namhlanje sidlule ezintweni ezinzima njalo siyanqoba yebo sidlule ezintweni ezinzima njalo kodwa njalo yebo sidlule ezintweni sidlule ezintweni ezinzima njalo kodwa njalo yebo singabanqobile siyanqoba njalo kodwa njalo yebo singabanqobile
ngokusihlanganisa lana ngokungipha isithandwa sami. Mina ngithanda ukumbiza ngokuthi ikhokhi yami emnyama. Haleluya. Ngiyabonga ukuthi ngiphi ikhokhi yami. Uyu umuntu ongaziyo lona. Abosisi bangangazi kodwa unangu umuntu ongaziyo. Ngithanda ukukubonga sithandwa sami. Ngimuhle nje kungenxa yakho. Ngiyahlonipheka kungenxa yakho sithandwa sami. Ngazi ukuthi ke uNkulunkulu angaqhubeka asigcine. Ngithanda ukubonga umndeni wakaKhumalo kakhulu. Ngifike ngathola ikhaya elifudumele, ikhaya elikwenza uthi ungumakoti ungafili nokuthi umakoti, uzifile unguyingane yalapho. Haleluya. Ngiyabonga kakhulu umndeni wakaKhumalo. Ngathi ngaqhubeka nabanye abomakoti mabafika niba welcome ngale ndlela eningi welcome ngayo. Ngibonge ifamily yakaMsiya. Ngibonge ifamily yakaMsiya khabo mama. Ngiyabonga kakhulu kungisingatha kuko konke. Ngibonile ngikhula. Nangibona koko konke nje izinto ama mistake bengiwayenza. Nangilungisa nangibuyisa endleleni. Ngiphinde ngibonge nefamily yami abakwaMamba eSwatini, abakwaNkosi. Haleluya. Ngiyabonga kakhulu ukuthi nize nizongisupporta. Ngazi ukuthi ngaqhubeka njalo ningisupporta. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga angiphezi ngiyohlezi nginibonga even ngidibana nani endleleni ngiyolokhu ngibonga. Ningakhathali. Sanibonani. Okokuqala ngixolise. Angijwayelanga uma phambi kwezinto kaSibongile. Ngijwayele ukuba eduze kwalobhudi lo. So mase ngingapha kuba nzima kakhulu. Okay, ngizokucela manje. Okay, bacela ingoma. Iqalela ingoma nawe ayiculela ngithi. So nami DJ khona le ngoma esingene ngayo le. Ngicela ungifakele bese abakhongi bami bayazazi. Ngicela kabashaya nje into enyana la ncane before ngikhuluma. Abanye ababonanga bebengekho bebengakafiki. DJ awulungisa ke. DJ, so best
kodwa ngiyabona ukuthi manje kahle kahle sifike nesinye style sokuthi manje isikhathi sokuthi manje abakhona kufika abafana abancane ngoba mabeza ngiyacabanga umkhulu babeyitshela ukuthi awu abafana abancane kangaka bazokwenzana kodwa manje babahlonipha kakhulu so ngiyabonga bebehamba nomakoti babo-ke senibonile futhi le ngoma bengidlala cha iseyishilo konke le ngoma yikho ngithi abayidlala seyisho konke so ngithanda ukubonga kakhulu ukuthi nibe khona ngokuza kulento yethu esizamile sitshela ukuthi asike sibone izophumelela noma ngeke hayi wavuma athi asibone hayi aphumelela ke bonke kwazameka njengoba sekufika la then ke bese ngithi ngicela ukubonga abakithi abakakhumalo bonke abakwazi ukuthi babe khona lana bazongixhasa bangixhase kakhulu bangincede kakhulu okuningi bangisupportile endleleni yonke kade ngihamba sesafika la even nje ngifika nje khona la bangisupportile ngiyabonga kakhulu nonke omakoti omama ogogo bonke abakhona nabangakhona nguza ngiyabonga bese ngicela ukubonga abakwamsiya abasekhwena ngathi kusho nje abasekhwena ngicela ukubonga bona abahlonishwa abakhulu ngiyabonga ukuthi ningikhulisele indodakazi iblom khona ushoyo iblom elikanje ngiyabonga kakhulu ngicela nje ukubabhanqa bobabili abakwamsiya nabakwaNkosi ngiyabonga kakhulu ukuthi nimkhulisile umntwana ozabangaka ngibonge futhi angesupport elimnika yena ukuthi kuze kube kuhle kanje ngiyazi ukuthi yibo abenze sure ukuthi konke kuyaphumelela ngibonge ngumama wakhe wenze konke akwenzile ukuthi konke kuphumelele ngibonga kakhulu nabo bonke abazile bafethu engisebenza nabo ngiyabonga abase Stradling ngihlala kuso umphakathi kusho njalo umphakathi ngiyabonga kakhulu hayi angisenawo amagama amaningi ngicela ukubonga mawuthanda DJ ungayidlala futhi le ngoma ngoba iyethandwa kakhulu ngiyabonga Ngabazitha siyabonga ngazi ngisayikhumbula nginsizwa kwakunzima ukubamba yabo mase ngibambe so ngizose ngibambe so abamba so ngibambe so mntaka khumana siyabona mntama yazo kodwa ngane yakithi mntanami ngiyakuzala mntanami ngakhulisa ungaka ngangazi kanti kusasa senzeni yini umshado Transvaal phela ngiyapapa ne bafowethu uyishimane la uhlezi khona ngiyaxolisa nawe sisa washelwa kodwa nawe sisi uyishimane la uhlezi khona usami utakhumana utamfowethu utakasisi siyabonga mfana sasingazi sofike Brett we malume sasingazi yebo awishaye inside heart deep wema eyapapa nalento ngenza kethi I'm so sorry ngazalwa ubaba uMbatha engizala entombazaneni yakwamnyama eMagosi kwakhumalo ila ubaba wake wayoshela ila ngibonisa khona ukuthi wensizwa kuyashelwa angishumele Pariana. Hello, how are you? Lebantabam, stela ukubongela umfowethu umntakama
umtaka baba naye usiswethu wesiswami wentama. Hello, how are you? Are you peeling? Are you peeling? Ukuphila phela ngibuze mina indaba lezi yapha la. Wentama ngiyacela ngane. Uyabona kwamntu. Angithi phela mawufike kuthiwa kuyathakala nawe kaphola sithakade ngangiphuthi. Uyazi ngane ngithi siswami sicela nje mfowethu usangisele umuzwa wethu. Siyashona. Ngane ngithi sicela usangisele umuzi wabakhumalo siyashona. Nganza wethu. Umalume lokhulumayo umama kamakoti ngangicela ngamshiyela, so ngithi nami ngisibonge kakhulu kwabakaKhumalo angazi ukuthi ngingathini, kodwa engakusho ukuthi ngibafisela okuhle kodwa babambane njalo, bangavumi unumber 3 angene ngaphakathi kwabo. Esikhathini samanje ama-divorce semaningi kakhulu, abantu bayangena ezintweni abangazaziyo ukuthi yini umshado. Ukungena emshadweni kusho ukuthi sesiyohlukaniswa ukufa. Noma ngabe kungaba nzima kangakanani, kufanele ukuthi bahlale phansi babonisane, ngoba umshado uyifindo lokugcina. Kodwa abantu bayangena emshadweni bangazi ukuthi umshado uyini, basihlanganise entweni abangazazi. Umshado usho ukuthi sesiyohlukaniswa ukufa. Noma kungaba kunzima kangakanani empilweni, noma kungafika isikhathi lapho ukuthi kufika isikhathi sokuthi kulala kungadliwe endlini, kodwa lokho akusho ukuthi sokumele kuhlukane. Omunye aphuma abhekele, omunye aphuma abhekele. So engakusho phakathi kwamshana nomkhwenyana ukuthi noma kunzima kangakanani empilweni babambane babe into eyodwa. Ebunzimeni uma ngabe nibambisene ubunzima buyadlula, niyabunqoba. Kodwa uma ngabe omunye ezophuma abhekelene omunye aphuma abhekelene, inezitha zikhona ukuthola ithuba lokungena phakathi kwenu. So ngimfisela ukuhle kodwa kule ndlela eseniyiqalile, nibambane njalo until ekugcineni. Uma ngabe kunzima, kukhona lapho kunzima khona, ningesabi ukuthi nathi nisimemeze sizonibonisa njengomalume. Malume naku la sesinenkinga, sicela nisibonise, kuhlale phansi kuboniswane, kulungise la kubonakala ukuthi ubani ube nephutha, silungise la kufanele silungise khona. So siyabonga kakhulu kwabakaKhumalo, ukhona esimbekele khona kwakubonga engizothi maniqeda ukudla la bese nibona ukuthi nenze njani ngesipho senu sesinibekele sona. Isikhathi sehamba, sicela ukuthi umcimbi uqhubeke ukuya kude. Isikhathi esihambe kakhulu, sicela ukuthi sivale abantu badle. Siyabonga kakhulu umalume. Yiso lesi isilwane esinamukela ngaso. Sekuyisikhathi sokudla, ngizocela nje oyedwa ozosikhulekela ukuthi sidle, ebese ngizocela
siphake ngokuya kwesuka amatafula ngizocela itafula lomakoti kube yilona eliqala ukuphaka makusuka itafula lomakoti ngizoqala ngaleli langa la kube yibona abazosukuma ngilayini ngokulandelana kwabo bazophaka bese mabesuka la kube ilela elingale maqeda bona ndeni kuzobe sekuba ilaba balapha ngaphesheya from lapho kuzobe sekuba ilaba bakuleli side nalaba basethendele elincane ngiyabonga Hello, We
Get away.